Hey, mfana kaShandu uKin, insizwa le yasenseleni. Wenkunzi yombhemi yabona nje manje ngathi une-stroke sohlangothi. Kwenzakalani? Ngakhumbula ingoma kaMfowambongwa eyayethi lona ngiyamazi mayekade engihleba uyashalaza kangibheki unamahloni. Hawu mfowethu. Ebengekho amanzi eduze ucela ukuphuza amanzi phela. Mfowethu lalela. Wena uyahlekisa ngoba manje usebenza emsakazweni. Le shandisi yakho lena le behavior yakho ayamukelekile mfowethu uma usebenza ngethuluzi lomphakathi ngoba phela umsakazo mfowethu uyithuluzi lomphakathi yabona. Asali iba nabo abaculi obathandayo mfowethu. Kodwa lokho ungakudluliseli emphakathini. Umphakathi awungakwazi lokho yabona. Ngizokwenzela isibonelo. uJoe Udla ikhona inthimo bekayisupporta phakathi kwePirates neChiefs. Kodwa akaza kuveza lokho obala indaba. Uyazi ukuthi akufuni ukuthiwe ngenye imini uyenzelela kunezinto ezinhle ayikhuluma ngeChiefs kodwa angayikhulumi ngePirates. Wena nkaba ngikwazi wadaleka kanjani. Kodwa uma utshela abantu ukuthi uhlakaniphile uthi ulayithile, hayi kabe yami uyasiphoca asiyenzike le shandisi. Yabo? Mfowethu baningi abasakazi kodwa bawenzi lo shit wawenza. Wayiflopela wena nkunzi yombhemi. Buka manje, nkulunkulu wamshembe.